Sanibona bafundi, ninjani? Today we're going to learn a story from Bookdash. Akuyena uThabi, imvubu leya. uLucy waphaphama. Udadewabo uThabi wayengekho embedeni. Ukuphi uThabi? uLucy ebuza kumama. uThabi usekhishini udla isidlo sasekuseni. Hawu, akuyena uThabi, imvubu leya. uLucy wacinga yonke indlu. Ukuphi uThabi? uLucy ebuza kubaba. uThabi uyabhukuda echibini. Hawu, akuyena uThabi, imvubu leya. uLucy waqhubeka ebheka ezungeza esivandeni. Ukuphi uThabi? uLucy ebuza kumakhelwane. uThabi uyadlala epaki. Hawu, akuyena uThabi, imvubu leya. Emva kwalokho uLucy wezwa umsinjwana ongejwayelekile. Wabe esekitiza imvubu kakhulu. Hawu, nanguya uThabi. Ngiyabonga, kusho uThabi. Kunesidina ukuba ngaphakathi kwemvubu. Isiphetho. Cos yaphela indaba. So, nangu uLucy. Igama lakhe nguLucy. uLucy ubelele walala waze waphaphama. Ukuphaphama lokho, ukuvuka uyasukuma, uyahamba uyogeza ubuso. Ukuvuka lokho, ukuphaphama ilokho nje. Hawu, uLucy waphaphama wase ebona wathi, sawubona lutho uThabi. uThabi wayengekho embedeni wakhe. Hayibo, uphi uThabi? Ku-early kakhulu, buka-ke isikhathi. Yini, hayibo. Bavuka nini bona? Bavuka ngo-4, ngabo 4 a.m. 2, 3, ihora lesithathu, ihora lesine lesi. Hayibo, bavuka early. Noma mhlambe ngabo 4 p.m. mhlambe i-afternoon nap. Mhlambe. uLucy ubuza umama. uLucy ubuza ubaba. uLucy ubuza umakhelwane. Ubuza, hayibo, uphi uThabi?
umama usho hayi uThabi usekhishini. Kuphi? Uyabona ikhishi kunesinki lapha, kune umpompi bese kuphuma amanzi khona. Hey, nangu umpompi wami. Phuma amanzi lapha. Mhlambe lapha kuba nestofu. Lapha mhlambe kuba igedlela. Naligedlela yami yakhala. Uma kubila ithi igedlela ke lokho. Kuba ikhishi. Ikhishi le. uLucy usekhishini. uLucy wabeka ekhishini. Wafika ekhishini, wahlala phansi, wayodla iqanda kanye nesinkwa. Wayophuza ujuice ka-orange. Siyabona nangu usawoti, nangu iphepha. Iphepha? Yini iphepha? Uphepha. Angazi. Hayibo. uThabi. Oh sorry, nali iqanda kanye nesinkwa khona. Ujuice ka-orange. Ngiyaxolisa. Mina ngimkhulu kakhulu. Awuthi ngiye ku-diet ima kancane. Yeah. Kungcono. Yeah. Sengimncane manje. Hayi, akuyena uThabi lo. Imvubu leya. Yini imvubu? Imvubu ile. Niyabona indlovu le, indlovu. Cha. Ibubesi. Cha. Imvubu. Imvubu enjani? Imvubu e-orange, imvubu ebomvu, imvubu ephuzi. Cha. Imvubu e-pink. Imvubu e-pink. Hayibo kanjani? Imvubu e-pink. Hayibo. Ayikho leyo nto. That's crazy. Ayikho leyo nto. Imvubu e-pink. Hayi cha. uLucy wacinga, wabheka. Ufuna usisi wakhe uThabi. Uphi uThabi? Wabuza ubaba. Ubaba uthi uLucy uyabhukuda. Bhukuda echibini, edamini. Cha, akuyena uThabi. Imvubu. Angithi izimvubu. Imvubu le. Izimvubu zithanda ukubhukuda. Zibukuda kakhulu. Nayi imvubu le igqoka iskindi, igqoka ikhweshum yokubhukuda. Hayibo. uLucy hayibo. Akajabulile. Ufuna usisi wakhe. Uthi hayibo, akuyena uThabi. Imvubu leya. Angifuni imvubu. Angifuni imvubu. Ngifuna usisi wami. Ngifuna uThabi. Hayi imvubu. Uphi uThabi? Uyabona ke, hey, uLucy userious ke manje. Uthatha lesi isibuko. Uyacinga. Ubheka usisi wakhe. Yonke indawo. Manje ubuza umakhelwane. Umakhelwane nje mangabe ikhaya lika Lucy kele. Ikhaya lika Lucy. Elinye ikhaya. Umakhelwane akanamali. Uyabona uphahla lwakhe luthi kanje. Mhlambe lufile lapha. Udonga lufile kanje. Umakhelwane ke lo. Lo ukwakha. Umakhelwane. Build together. A neighbor. Umakhelwane ke lo. Ngiyaxolisa makhelwane. Umakhelwane akanamali lapha ngoba mina ngidweba
Thabi. Hayi, uThabi uyadlala epaki. Cha, akuyena uThabi. Imvubu leya, imvubu epink, imvubu epink, enkulu, imvubu enkulu epink leya. Akuyena uThabi. uLucy uyasho, ngifuna uThabi usisi wami, hayi imvubu. Yini manje? Ayikho leyo nto. Imvubu epink yonke indawo. Ngibona imvubu epink ekitchen, imvubu epink edamini, echibini, imvubu epink epaki. Ayikho leyo nto. Hawu, wase uLucy wezwa umsindo omkhulu. Wow, umsinjwana ongejwayelekile, umsinjwana ongejwayelekile. Wabe esekitiza imvubu, lemvubu epink enkulu. Wabe esekitiza imvubu kakhulu. Hawu, buka-ke, buka, imvubu iyahleka. Imvubu ithi ha ha ha. Imvubu iyahleka. Hawu, kwaphuma uThabi. Hayibo, uThabi wayengaphakathi kwemvubu. uThabi wayengaphakathi kwemvubu. Kanjani? Kusho ukuthi imvubu yamgwinya, yamudla. Angazi. Hawu, sekukhona uThabi, sekukhona uLucy, kodwa sekukhona nemvubu, umngane wabo omusha. uThabi usho ngiyabonga, hey, kunesidina. uThabi usho angithandi ukuba ngaphakathi esuswini. Isisu lesi, angithandi ukuba phakathi esuswini kwemvubu. Ngiyabonga sisi wangikhipha. Sekunomngane, umngane wabo omusha, friend, umngane wabo omusha, ulo umnumzane mvubu. Naso-ke siyaphela indaba. Ngiyabonga kakhulu bafundi. Kune page yami ye Patreon, kuzoba i-podcast episode yalento. Ngizothatha i-audio ngifake kwi-podcast, and then uma ukhona ku-Patreon uyakwazi ukuthola i-RSS link lapha, and then kwi-podcast app yakho ngiyabona lapha the custom RSS feed ngiyabona shows up in your podcast app, and you can have access to listening to a bunch of simple stories while you're washing the dishes or driving or whatever. Ngiyabonga kakhulu. Salani kahle.